Previously on Impande Yesono. Ana jowe manje ngiyageza. Ngiyakhona ngiyofuna amatoho. Kodwa yazi udokotela. Ngizokubona. Angithi yazi ngenaba mfana ukuthi 70 date. Awu. Phela bafuna ukuthi uyakhumbula ukuthi bengitshele le ndaba mfana ukuthi 70 date. Angithi phela yakhoda. Ba. Hey, uya. Hayi ngithi ngiyochama ngalapha. Uyochama. Nasikwa. Oh, man, sleep. Oh, Mama, siya bastanya win. Like lagi ang slim. Tap. Lego ben. Tuh cari satu dapat satu tabung apa ya? Oke, sampai.
Awu, ndoda amadoda. Kusiza ngani futhi? Awu, igama lami nguZethemba, ngwagumede isibongo. Ngokuhlala khona la eceleni kwaseduzane. Manje mfowethu ngihamba ngifuna amatoho lana mfowethu, angazi noma ungangisiza yini noma nje ukuthi ngicente osagcekana. Wo. Manje ngitshela nesukela usuka khona wakhekhezela weza la. Iseyimayini la. Noma mhlaba khona ukutshela ukuthi isemafemini la. Awu lutho mfowethu bengaqondile ukudelela kephe. Awukho umsebenzi la. Awu mfowethu. Waba. Ngicabanga ukuthi khona into ongangisiza ngayo. Hawu. Yabo mfowethu. Wakhile la. Wakhe nangayithengi. Awungilinde la ndoda. Awu la idimlungu la. Wayidlala mlo yasicela konke usongisize kakhulu yasicela lapha isimo simanzonke Senzela ngapha futhi. okay phela konke umama mfethu banganezimi lapha ekhaya futhi isimo simanzonke ikatilele ezini Awusho ndoda. Kanti usuka kuphi? ngiqhamuwale phansi kwamaphumulo kwangona kwathi abayikhala amanzi kwakomoza inyuphorish All right. yakwazi kodwa lapho na Hayi angikwazi. kodwa bathi sangangaka wadla qwa madoda wegazi impela ke lo uyazi ukuthi mlungu mina ngo2014 ngaqala ngasebenza engadini Nakho ke ngifuna ukuthi ungibhele khona. Oh Ufuna ukuthi ungibhele umgodo wango 6 feet underground la. 6 feet Yeah. 6 feet konje khona phansi Yimba umgodi baba la wango 6 feet underground. Hayibo mlungu 6 feet kanti sogqiba umuntu la wantoda Uyawufuna lo msebenzi noma awufuni? mfethu ngiyong Exactly. Ngalokho kumbuza ipass special. Kahle
Ngishonele ukhethi lapha. Kids. Umuntu ayi mina ngeke ngingcwabe nomuntu khohlwa baba. Awukahle, awungilinde ngiqede. Ngaqeda nje ukukhuluma ufike kubavuma. Phela mlungu. Ukhethi bafika athi lami ngilithanda ngendlela eyisimanga. Manje uyazi-ke nawe into mawuyithanda. Angifuni ukuthi mangabe sekuqhamuka izikhukhula la bese liguguleka. Bese lingabe lisaba idlozi elihle kumina. Kanti athi ukhuluma ngekade. Hayi. Ayikhali umsebenzini. Asisebenza ke. Yabona wona mlungu. Mina kade ngisakutshela ukuthi mina ngo-2014 ngangisebenze ngapha. Usebenze bafo isikhathi anginaso. Ambangala mandla ndikunika ona yanam qabalam ambangala mandla Ngiyazi ukuthi ngumuntu okugcina ongafisa ukuthi akhulume nawe njengamanje. Kodwa bafuna ukuxolisa. Akuyona into engiqondile le. Wazi kahle kamhlophe bafuthi angaze ngifisa ukuthi ufe nangalilodwa ilanga. Kodwa buka scope manje. Why ntwana? Why boy? Why ukhethe ukuthi ube yimina? Why uvume kwaba yimi? Ngoba yimi ngikuphuca impilo ntwana. Ngixolisa bafu. Lutho ngixolele.